Hey, wow, bashana. Kushobile wobashana ibhemile walizamazamisa umuntu izwe eyedwa ubashana. Leshonqaleke ithebeni mne wethu idombolo umshana kamalume. Womshana. Akhala umkhwanazi wathi eminyakeni eyadlula wobashana khishwa ngoba kukhalwa kuthiwa hey iphekula sikhuni leli lali intelligence embuthweni uzosibopha lo muntu asiqede bamcinezela womshana bamsholisa phansi ubashana ay ubashana ibuyile inkunzi malanga wobashana khona ukukhala nokugedla kwamazinyo shubile ubasha womshana njoba kwakuthiwa womshana niyokhala niyomangala womshana kukhona abantu asebebizwe phambili womshana womshana kuhlanganise ubufakazi ngabo bamshayela ingoyazana manje umkhwanazi kuthiwa hayi ngeke wendoda awukwazi ukuthi ungabopha abaholi kanje akuhlale phansi ibuyekezwe lento iqale phansi ilokho ekhalile inkosi inkwali yenkosi wobashana umthakathi wendaba inkunzi emalunda ithi hayi ngiyasebenza ke manje umadoda ngibhizi ngiyasebenza ubufakazi ngifuna amasamanisi bashushiswa abantu baboshwe ubashana kubi ubashana akukho kubamsana ezweni ubashana isazo sholonto ubashana basobha yo blam Thukazi ensini ubashana abanye bathi phekwabo umkhwanazi abakho baphiwe abanye bakhala ngabaholi babo kubi